Inkiyankiya ngowesilisa obekade edukile utholakala esekopolotwe amehlo washiswa. Angiqale ngokubingelela ngikwamukele le channel Maswidi Moyo Production. Okubingelelayo umxolisi fana ngadlula maphansi le enkandla. Mangabe uyaqala ukufika cela ukuthi ngize isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Udaba elize ngalo njengamanje luthi ufuna izimpendulo umndeni wowesilisa waseMgungundlovu eSweetwaters ngelunga lawo elitholakale likopolotwe amehlo lashisa ubuso emva kokuphela amasonto lidukile. Umnumzane Kanyiso Vincent Zondo oneminyaka ewu-32 ombona esithomeni sakho kuvela ukuthi wagcina kubo ngoJulayi mhla ka-23 ephume njengomuntu oye edolobheni ozobuya malithambama ilanga. Okhulumela umndeni umfowabo umnumzane Glenn Zuma uthi bafuna ukulungiswa ngokufa kamfowabo. Uthi babona nakho kuphela usuku engabuyi umuntu ekhaya bezama ukumfonela bengamtholi nasocingweni. Eqhubeka-ke echaza uthi baqhubeka belokhu bemzama kwaze kwacaca ukuthi akabuyi base beyobikela amaphoyisa ngokuduka kwakhe kwase kuvulwa icala. Echaza-ke uthi banquma ukuthi-ke beyomcinga esibhedlela zaseMgungundlovu baya-ke naseNorthdale bangamthola baqhubeka baya-ke naseGrace nakhona futhi akatholakala umuntu. Uthi base-ke bethatha isinqumo sokuthi bambheke ngisho emakhazeni nokuyilapho begcina sebemthola khona-ke emakhazeni kahulumeni eMgungundlovu ngoLwesihlanu olwedlule. Uthi-ke bathuka boma mangabe befica umfowabo ekulesiya simo abamthola ngaso emoshwari uma kubonakala ukuthi yebo yisi isidumbu sakhe kodwa into abayibona bemfice ekopolotwe amehlo besathi baxakwe lokho bathola nokuthi ubuso bakhe bushiswe ngento engathi isa-acid kanje. Babe-ke sebebuza abantu basemakhazeni ukuthi-ke isidumbu sikamfowethu sifike kanjani la, bathi-ke bona silethwe isibhedlela iNorthdale nokwabaxaka ukuthi ngoba phela baqala kuso lesibhedlela bangamthola. Uqhubeke ngokuthi-ke banemibuzo eminingi ngokufa kamfowabo waveza nokuthi umzimba wonke kuyabonakala ukuthi waqale washaywa ngaphambi kokuba abulawe nokuthi-ke bayibuza bayiphendula ukuthi ubani ongenza isihluku esinjena kumfowabo ngoba bekuwumuntu onokuthula ungezwani nokukhuluma futhi ebathanda abantu. Okhulumela kamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant Colonel Paul Magwaza uqinisekisile ukuvulwa kwecala wagcizelela nokuthi amaphoyisa aseMgungundlovu aseqalile ukuphenya leli cala lokubulawa kwalo wesilisa nabathi-ke basola sengathi wahlaselwa ngabathile bamlimaza wagcina-ke eseshona. Ziyanda-ke izigameko ezifana nalezi hlale siyibabaza masonto namasonto. Kubuhlungu kakhulu kumangaza kakhulu ukuthi uma ngabe sibabaza sisuke sibabaza sonke namanje nje sibabaza sonke ngalesehlo esehlele lo wesilisa kodwa-ke kusasa ukhona omunye sibabaza naye namhlanje sothola ukuthi kusasa naye usenzakalise omunye. Ukuthi-ke yini eyonakele asazi, sicela ukuthi sihlangane la kuma-comments ungitshela ukuthi-ke wena ngabe ucabangani ngalesehlo, phinde futhi wenze isiqiniseko sokuthi uyalike futhi uyasubscribe. Sidibane nawe ividiyo elandelayo. Ngiyabonga.